Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bamzitho, it's about uNjabulo Msomi. So guys, we all know that uNjabulo Msomi has isithembu. Uhamba kule ndlela yabo Musa Mseleku. But guys, I now isithembu sakhe is not to make sure, guys. Ayi. Angisitholi kahle because uNjabulo Msomi, when we first met him, bekanamakhosikazi ayi-two. Then there were allegations that lo oyi-one, which is the younger wife, the lo vele bakabonakala ukuthi lo kuncane lo. There were allegations also saying that girl was 19 years old. We all know that umuntu ona-19, guys, sese-teenage, usesemncane. But ke that bakathi kakuthiwa akamlombolanga, uhleli naye father and said that. But the other one, which is uMamtsipi, was umfazi wakhe, also i-baby mama yakhe. Now umam uNjabulo waphosta lo omunye unkosikazi, which is wesi-three phela lo simaziyo. Wagucugucu salinde number two, waphuma, wasala number one. Waba ama-vacation no-number one, ama-vacation no-number one, ama-road trip no-number one. We didn't know what really happening, but ke wa-add number three, uMamzobe. Wathi ke lo uyamthanda, lo uzomnakekela and lo yitshitshi. Manje guys, uNjabulo Msomi has recently posted another lady ohamba intombi. Hayi guys, mina I don't know what's wrong. UNjabulo Msomi uyasifuna isithembu, akasifuni, or uyasithanda isithembu net, akanalo ulwazi for isithembu. Sicela boMusa Mseleku, guys, balekelele because lento yenza uMjabulo, hayi guys, le siyazi nokuthi yini, or ukuhlukumeza kwabantu besimame, or uthatha izinto nge-higher grade, uthi macala ukubona umuntu am-introduce to social media, because now usi-introduce to abantu abayi-four, of which kule four only two asazwana naye. But ke bazala bamzitho, you can comment down below your thought and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.